egameni likaJesu. Haleluya. Ngibingelela abazalwane bonke. Ngibingelela abazalwane bonke. Haleluya. Haleluya. Baba Khumalo, ngiyathoba kakhulu baba. Umhleli wethu ngiyathoba. Haleluya. Ngizosheshisa nje bazalwane nami bese ngihlala phansi. Oh, amen. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngibingelela abazalwane abavele eDenver, abazalwane basesikhanda. Ngibingelela abazalwane. Haleluya. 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 Sizofunda nje incwadi zethu nami bese ngihlala phansi. Ngiyathemba ukuthi angeke nami nginigodolise. Haleluya. Ngoba vele nje kuyabanda abazalwane kodwa ngizosheshe ngihlale phansi. Sifunda incwadi uMark chapter 11. Sofunda nje amavesi amathathu. Mhlawumbe ke nami bese ngihlala phansi. Haleluya. Kunomhlabeleli ke bazalwane othi ngapha nje kwakho moya oyingcwele angilutho Jewakho athi singawumemeza nje singashayi futhi kakhulu sishayile nje kanjena phansi. Haleluya. Ngoba kade nginizwa bafowethu nihlabelela seniyoze ngiphethe ngifuna ukuzwa laba abangala manje bahlabelele nabo khona bezofudumala. Haleluya. Ngapha nje kwakho moya oyingcwele angilutho ngaphandle angilutho ngaphandle kwakho Jesu angilutho ngaphandle kwakho Jesu angilutho ngaphandle kwakho Haleluya. Lihle izulu ikhaya labangcwele kulapho abangcwele zasisho njalo izalukwazi ezazisikhulisa zithi ngiyakula ngakuthanda ke Jesu Baba wangifela nami bazalwane bese ngihlala phansi.
get tired along the way. He gives me power to press on. Jesus in me has never failed. Hallelujah. NoNkulunkulu ongamshiyi umuntu. Hallelujah. Ngizosho njalo nje mina bazalwane bese ngihlala phansi kunalo uNkulunkulu ongamdeli umuntu. Hallelujah. Angikhathali mina sekuthiweni, angikhathali mina sewuzamiwa, kodwa kunalo uNkulunkulu othi mawuhleli kuyena ngeqiniso, uhleli ngesibindi nokukholwa, kunalo Thixo nje ongamshiyi umuntu. Hallelujah. Asifundeni bazalwane, nami bese ngihlala phansi. Hallelujah. Moya wami Nkosi ulambele wena, sengidinga wena. Ukhona nosetholile bafethu. Moya wami Nkosi